Umqophi waloshuni oshisa izikhotha ku-TikTok uthi kwaba ukuvuka kosinga okwamenza waqopha loshuni odla abantu. Indlela ekwenzeka ngayo laphayana angithi vele la ko-TikTok kunokudedela vele ama-beat yabo. So njengomuntu oliciko kwase kuba khona into eyenzakalayo ngaphakathi kwase kwenzeka ingoma kwagcina-ke sekwenzeka yona-ke le ngoma esidla abantu njengamanje. Umjabulisi uthi bekuhlezi kuyisifiso sakhe ukuhlanganisa izizwe. Noma njengamanje kusahlanganise abeSotho nathi namaZulu nangelinye ilanga futhi kuyogcina kuba abanye futhi ngoba ngumbane ongamile oqhubekayo. Ungoti wezamasiko ukuncome kakhulu lokhu. Kwesinye isikhathi uyayithola ukuthi ngenxa yesigqi nomgqumo okhona eculweni abantu bengazi nokuthi amagama asetshenzisiwe asho ukuthini, imuphi umyalezo khona kuleyo ngoma, kodwa bathande kakhulu isigqi nomgqumo okhona kulowo mculo. Le ngoma isishiye abantu bakwaZulu bencokola ngokuthi basithatha isizwe sabeSuthu basenza esabo. Hayi, evale mfana izosuka isithathe nabantu.